ngahlaselwa umuntu, umyeni wami washona genca mina ngaba kuyikhoma ngoba ngaleso sikhathi angikhonanga ngisho ukumngcwaba. Ngahlinzwa ngafakwa insimbi ngenxa yokuthi sengiphumile angikwazi ukubuyela lapho engalimalela khona, and kwangewona umuzi nje o-right, kwakuwumkhukhu. Ngafuna indawo yokuzohlala ukuthi ngikwazi ukuphola kahle ney'ngane ey'ncane, ena-12 years, nena-7, nena-3 years. Ngaleso sikhathi-ke yayiney'nyanga. Ekutholeni kwami le ndawo iney'khukhula, ihamba amanzi ney'khukhula. Iy'khukhula ziyasithatha, kungeni ngisho i-ambulensi, angikwazi ukuhamba. Makufanele ukuthi kufika i-ambulensi sengafakwa kwi-emergent, makufanele ukuthi i-ambulensi izongithatha abayehla kwi-ambulensi behle beze la ezansi emosheni bengithathe ngey'nsimbi zey'dumbu benginyusele phezulu. Awukho umgwaqo lapho engikhona, imina ney'ngane ey'ncane, ngoba ngenxa yokulimala-ke angikwazi ukuwasha, angikwazi ukwenzani. Nosisi osiwashelayo-ke kule mali engiyiholayo ngithenga ukudla, ngigibeza iy'ngane komalume ngoba yincane, ngiholela umuntu osiwashelayo. Angikwazi kupheka, angikwazi kwenzani. Kungcono ngoba nokukhuluma kuyakhulumeka. Ngingakwazi ngisho kwakuphuma endlini, kwakuthi ngiphume ngihambe ngey'nduku, ngiyadlikiza. Elangeni kuthiwa ngingabe ngisahamba elangeni ngoba le nsimbi ekhanda mayike yangena ilanga ngiyawa. Odokotela bayasho ukuthi isimo engangikusona ngalimala ngale ndlela yokuthi kwasala ukuthi kugqomboke ikhava yobuchopho. Vele bona babelindele ukuthi nengqondo yami ngeke ikwazi ukuphinde isebenze. Suthi uNkulunkulu ingqondo isasebenza ngoba okuningi ngiyakhumbula ukuthi kwenzakalani. Ngesimo seme-traffic engingakuzwa ukuthi ngiyakuzwa kancane. Iy'ngane lezo zikhona endala kangaka? Engane ina-12, ifunda esikoleni eMbambangali, i-6. Lenye ina-7, ifunda u-grade 1 eMaqonqo. Lenye ifunda ekreshi, ina-3 years. Yebo, ezami zonke ngoba lo mncane ngalimala eney'nyanga vele wuswana. Amalungu omndeni mayafona? Amalungu omndeni, umndeni wami usemtuba, umama-ke usemdala kakhulu, seyagula vele. Usemtuba, usemdala kakhulu, uyagula. Uyayazi-ke le part yokuthi uma usuke ushadile ube nendawo yokuthi ukwazi nawe la uhlala khona. Manje yikho ukuthi-ke sasingakhile vele kahle, kodwa la sengikhona iy'khukhula. Into engikhala ngayo uma ngingathola indawo eseduze nomgwaqo ngoba i-ambulensi ayikwazi ukungena. La uhlala khona indawo ewumkhukhu noma wakhile kwakhiwe? Cha, indawo nje iwumkhukhu nje, iwumkhukhu ngoba ingena amanzi. Nale abafika indlu bangibekela yona, lezi ndlu ezimhlophe, nayo ingena amanzi. Uma uthi uyabuka kahle kahle kufanele ekugcineni kushintshwe indawo ngoba isimo sendawo. Indawo engekho right. Umuntu angalekelela ngendawo ufisa ukuthi labo kuyibona abaphethe endaweni, mhlawumbe into zendawo nje bakumuzwe bakunikeze.
bangimuve banginikeze enye indawo noma ngeke ngibe nawo amandla okwakha ngoba ngisho ukuthi sengiphila ngempesheni, nazi iy'ngane zincane, siye silale thina singadlile. Amaphilisi kunzima uphuza amaphilisi ungadlile, kunzima kabi. Angikwazi kutheza, angikwazi kwenza lutho nje, yonke into engiyenzayo ngiyakhokha, yonke into engiyenzayo ngiyakhokha. So ngale ukuthi sizame i-social media kuwe wazama yini mhlampe abantu bazi mhlampe indaba zey'ndawo mhlampe wazama wahluleka? Angizamile, ngihlulekile nje, yabona lana ngihlulekile and ngiya-understand ukuthi lana vele angaziwa ngangilethwe isimo sokuthi ngifuna ukuphola ngoba uma uhleli khona akufani nokuhlalela lapho walimalela khona. Yabo, ngithi ngifuna ukuphola kodwa indawo yami kahle kahle yiseMadiba laphaya eduze neSobantu, lapho kwakufuze khona ngithole khona ilokhu ngani indawo ngoba vele lana angaziwa kakhulu ngoba ngifike vele sengilimele vele ngale ndlela yokuthi ngingangakhoni nokukhuluma kahle. Kunzima-ke kubantwini abangakwazi, laba ngcono bayangazi bengiphila nabo, bayangazi phila mpiloni. Inkinga angikwazi ukuthi ngibuyele ngihlale lo mkhukhu ebesihlala kuwo ngoba i-memory ayipheli ne-counselling sayithola nje kancane kwaphela nayo asitholile kahle cause lona 12 years isigameko uyasazi, walimala kakhulu and nami angifuni uqamba amanga, ngisalimele kakhulu ekuthenini ngiyalimala, ngiba kwikhoma, angikhoni nokungcwaba umyeni wami. Sengifica nje sekuthiwa sebamngcwaba baqeda. Uyabona usukhonjiswa ithuna, awazi noma yikona noma akona, hhayi angazi. Hotela akufuzekile ngitshele ukuthi wahamba ngalesi khathi esilimala ngoba angikho esimeni esi-right. Le ndawo eyishoyo ukuthi iyona khona lapho wathola kuyindawo ikuphi ngiyakuzwa ayisho. Ikhansela lami ise-Istudi iMadiba. Ethekwini noma koMtuba? eMaritzburg. Yebo. La ofisa ukuthi uthole khona indawo la wawuwathobe uhlala khona vele? Yebo, kodwa ngingabuyeli kuloya mkhukhu ngoba vele nalapha emkhukhwini ayikho vele nendlela yokuhamba, nomgwaqo nakhona vele awukho. Ukhansela uyazi ukuthi awukho umgwaqo, ayikho indlela yokuhamba e-ambulance. Ngithola indawo ngakhona ngikwazi ukuthi ngiphile ngikhulise iy'ngane. Ngicela ukukunikeza nje 2 minutes uzikhulumele nabantu bakuleyo ndawo okuyibona abaphethe nenhlalo yabantu, uzicelele kubona. Ukuthi nje ukhulume nabo, ubize nenamba yakho ukuthi bangakuthola kuyiphi inamba umuntu angakwazi ukutheksthiza. Ngiyacela usizo umphakathi waseSobantu nase-Istudi eMadiba ngoba ngenxa yesigameko-ke esenzeka ngeke ngivele ngisakhona ukuphila khona ngenxa yesigameko. Sacela nje ungangitholisa indawo eseduze nomgwaqo ezokwazi ukungena kwi-ambulance ngoba sengikwi-emergent kwi-ambulance, noma ngayibiza la ngikhona ikhona ukungena i-ambulance. Ngiyacela ningifunise nje indawo yokuthi ngikwazi ukuthi ngihlale ney'ngane ngikhulise iy'ngane.